ngakuyona. Igama lami nguNomandla Isibongo wakamlumi ngikhambale esigodini ngasekunje. Namhlanje nje bakade kunjena kade kwenzakalani kade uzokwenzani ebiziswe kunjani? Namhlanje besizobungaza usuku olukhulu lokuzalwa bezithi lana-ke besizothola ngisho neziyalo zokuthi intombi kumele iziphathe kanjani, ziphile kanjani. Omuphi umyalezo ongawudlulisa kwezinye iy'ntombi? Mina umyalezo engingawudlulisa kwezinye iy'ntombi ukuthi uma ngabe uyintombi, njengoba uyintombi kumele ube nesinqumo sokuthi uzazi ukuthi indaba uthi uyintombi, nokuthi ezinye iy'ntombi uzigqugquzele ukuthi zizazi zingobani, ziyakhe. Usuke uzihlonipha wena uzikhombisa ukuthi uyasazi ukuba